Sizolo ngibuye uthenga le nyama enhloko kule ndoda lenzansi ndoda. Mfethu ngiyakutshela mfethu ifake le nyama yathi phuthu ndoda. La sekhonela. La enzansi ndoda ngithe phuthu mfethu. Athi nomhluzi wakho uyawazi ke umhluzi. Uyawazi bosomela uphezulu wakho. Ndoda. Hlaya ngalo yamhluzi ndoda. Awona ungitshele. Ayona ungitshele. Awu. Wenze njani manje? Wathula. Amfethu ungilahlile lo mntana ndoda yo Nkosi yami. Mara sikukhosa kuleka ngibe le ndoda ngihlekwa baba ngizwa ngithi angihlekwa nje kuleka gcina njengendoda baba la kusemhlabeni yazi ukuthi izinto ezikanjani bafo manje kancane ungazoxeke kabuhlungu kanje bafo manje yazini bafo soyenza mina ngikhale bafo hawu bafo ngimthanda hawu Nkosi yami hawu Nkosi yami Baby ngilifonela ama miss calls awabona efonini nakho ngilifonela ifona webambi nje. Kanti endo ifoni yakho balahle wena. Ndodo. Awuthamanzi ndodo, vuka ndodo. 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 Bafana ngathi mabebona